Son of God. You are my pillar of strength. You are my Jehovah. You are my Lord. Victor Stone featuring Tobelani, Questa Bang, Shabu, Balu, Husale or Gosale, Isitombe, Eliza, Itulo, Emmanuel. Yeah? Ngikubekeni ayisekwanele for this session samukela ke insizwa yaka Jobe uMaphitha engifisa ukuthi sinikeze leli thuba izobeke isinikeza ibiza ngononina thina nje silibe sibeke indlebe ngicela ukuthi simamukele ngelikhulu ihlombeni. Over to you Jobe. Sisemzansi thina sabantu be-NH sabantu abangenamvalo sabantu abangiyasibona samakhehle kodwa ngiyasibona bafowethu angizuthatha isikhathi eside andile cela ngishayele insizwa enhle ezongena la sengiyanda esengibiza uAlondwe uma ubona abantwana abahle kanje lokhu ukhombisa ukuthi singobani ngiba sithi sikamlando le sizika lapha emlandweni silanda emlandweni lento sikutshala enganeni zethu lapha enzikeni lokhu kuhle lobe nibona la sikhuthaza nabanye abancane ngamabongo ngoba umuntu sesakholelwa kakhulu ukuthi i-religion okanye inkolo okuyona awashela intombi emnyama basho njalo amadoda abanye awashela intombi emnyama woza awashela asambe sonke woza awulinge awashela intombi emnyama shayihlombe awashela
thina abanikazi beharmony inkondlo phezu kwalento engiyidlalayo asirihezanga siyisho manje. Izibanga zangonyama umpha umsemude ovela ngesiluba phakathi kwamangisi namakadasi inkonja nedukela ezulwini unawela muva ushaka amaqego osala mzileni isikhungulo sikandaba esikhungulo mambeza bethatha sayizabela ezinkwazi zothulana unabona ngelazodwa bani ugagaga ngamanzi awoyisimlomo amanzi wadongo zale babasa izimbubu zayikhetha umlomo izingwenya zaphephela ezintabeni ungahlala phansi wafumisa izindaba ezinkulu ezikhulunywa kuba wamalandela ukhani izihlangu wasagela kamangweni wakha izindlu ezindala zotshani wakha amagumbi ngomsingizana ezintela abafana ukuthi umama ukubaleka kamama emhlabeni ukuthi kunjani. Umuntu wesilisa uzalwa umama, amfundise ukukhuluma, amfundise yonke. So umuntu wesifazane ubaleke kakhulu emhlabeni. Ugogo, uma babaleke kakhulu abantu ngoba bane contribution enkulu empilweni yakho. Uma uphuma ekhaya usulwazi ulimi lonke lokuxhumana uthi uphumule emgwaqweni uhlangane nentombi, uma imele uma usekhona. Uzoyishaya kanjani intombi yakho? Uma uyishaya usho ushaya uma wakho. So kusho ukuthi izinto njengalezo umuntu wesilisa udalelwe nje ukuthi abe nomuntu wesifazane ezalwa azayofa naye. Okuchaza ukuthi ke into eshodayo kuphela kufanele siyigcizelele. Ukuthi inhlonipho oyithola ekhaya hamba nayo uziyongena nayo egodini. Haleluya. Le-instrument iphuma eBurkina Faso. Siyayidlala ayiyona umjabu wala. Ibizwa ngengoni. Ingoni le umama wekhora. Ingoni na 10 strings, umama una 10 noma 12 strings. Bese ukuthi umntwana abe na 21 strings. Okay. So uzodala nje so bese ukuthi unikeze alondwe. Inkondlo ke udala nje kancane into esoft nje la ngapha. Bese uyasho lokho ozokusho nawe singakwazi. Amen. Waqala kancane nje ngamagama iziswana athi maye ngithuka ngimxolele. Hayi, ubengaqondile ukungizwisa ubuhlungu. Yimina engimphula umoya kusho mina ngingenkulunkulu kepha ngimthethelele. Indoda ekumele ngabe iyona evikelayo kodwa iyona ebulalayo. Indoda enjalo ehluleka ulawula ubudoda bayo. Ngizwe iphimbo lwesifazane uyakhaya uyamemeza uthi ngilahlekelwe umina kangisemi nokuseli lomzimba nalomphefumulo ongasenamsebenzi ngenxa yomuntu othembisa ukungithanda nginakekela nginikeze nemfudumalo kodwa uyena osengilethela ubuhlungu nosizi okusele ukugoba amadlangala ngifulathele okugcina lo mhlaba ngoba ngisiphulukile ngizamile ukusifica kepha ngehlulekile itshe limi ngothi ngombose kababa Senibapha izandla besaphuma kanjalo. Akuzeme. Bashadisa abashuthayo. Ngicela uku-introduce omunye sisi la ekuthiwa uBalu.
uzodlala uMakhweyana. Hey Slembo. But when bengisho lapho ku-workshop ukuthi sesiqanjelwe kakhulu amanga ngale instrument. Le instrument yabantu besifazane le. uMakhweyana udlalwa ngebele, ngoba udlalwa ngebele. Uyambona ukuthi ubeke kuphi ebeleni. Ngenxa yale mbobo iyona eyenza kube nama harmonics nemelody. Le mbobo ibele lingena la. Bese kuphuma ini lama overtones aphumayo. Futhi uma libanjiwe ubanjwa njengesikhafu. Wabona umuntu edlala uMakhweyana ubambe kanje uyakuxhaphaza nje ukwenza isilima akadlali uMakhweyana. Yini udlala futhi ngishabe kuthiwa uyinxele ulethwa ngakwa left ngoba kunenkolelo yokuthi ibele la ngakwa left leli liqhumene nenhliziyo likhipha ingaphakathi lomuntu likhiphele la bese kuyaphuma emsindweni. So that is ukujula komusic wethu. Cela nimshayele ihlombe sahamba. Lo music wethu inhloso nqangi ngokudlala lama instruments siwafaka sisenzele ukuthi angapheli iyouth umuntu ohlakaniphile khona la oku-industry music noma bekuthiwa kwenye genre uzokwazi ukuthi acabange ukumixa la ukufuse lama sounds ne-modern sound ukuze i-sound yethu ingapheli. Le ngoma engifuna izodanselwa yilo mfana ozodansa la uQuesta Bang. Uzothi nje indawanyana encanyana. Besiyenza no DJ Kabila beno Black Coffee. So base bethi angifake i-voice phezulu nalento le ekhona. Sengifuna ukuzwisa ukuthi lo music wethu lento yethu le sikhona njalo la eKZN asuka la eKZN ama-instrument because kodwa umuntu ophuma kwenye province ne-idea nikhona nanhlezi namabhansula uyena uQuesta Bang. Naye batsho wami kodwa ngikho show. Kodwa ke nje senjo siyabakhuthaza mina ngiyabakhuthaza ke ngamasiko ngoba thina sabantu bamasiko. Ngisho ngaba ulova ufike kodwa isiphandla phela usifaka makufana usifaka. Futhi umfana ufuneka yazi induku. Yebo. Kuze kuma intombazana ithi hayi uyakosi yami ngicela nimyeke. Itshela nje yeshako yabantu behamba ngezandla bemdabula ngamahlanyana. Siyabonga mfana. Sengiyela ngasemaphetheleni ngeke ngiwadlale wonke lama instrument. Le instrument ngiyikhande nje 2 months ago. Ngoba yalimala kwi-accident ngelinye ilanga yafahlaka and izinto eziyakhayo le instrument leliselwa elimila entabeni le. Isikhumba sembulu lesi. Ifamily yoqala.
and ngize ngasiza omunye usisi waseLimpopo ukuthi angisendele leli selwa leli ngoba ibona basenawo kani nawo noma engemaningi. So ngase ngithi ngiyibuyise le instrument. Ngithe uma ngibuya ngavele ngiyibuya nje ngavele ngazovusa enye ingoma nje uma usando kushiya. Ngase ngithi hayi angenze ingoma ezongenza ehlezi ekhona ingoma ititle yayo ithi Insila Embeleko loyibona la. Sizosebenzisa le instrument. Abafana ngizobethula manje abafana kuthiwa iGosale. Nje bakuthiwa iGosale uGo oka good enough. Usa okaSandile. Ule oka Leroy. Ngicela nibamukele abafana abahle kakhulu. Ngicela nibamukele iGosale ip manje. Ngasichithela isikhathi kuyahanjwa la. Awu. Ayibo madoda. Laba fethu enibona lezi insizwa lezi ihlangane nazo bengibazi sasebenza kwenye theater production ngibazi baya act kwathi ngena ngibone festival eSouth Coast ngezwe ngafonelwa ulokhulana wathi Bravo Victor ngicela uzongidlalela ibass ngafika mangifika lapha ihlanganisana no music manje ihlangana no music kanti bazobheka abaculi kamnandi kanje bavele ngethuka ama-actors lawa ama-dancers and ngi-proud kakhulu ngabo ngoba ngendlela sihloniphana kakhulu ngayo nabo bayangihlonipha baba mangithi mina emadoda ngivele ngisho ngo-12 ebusuku emadoda siyahlangana kusasa eish baba kulungile ngithi mzange ngenza isilimo nethi eish nibe ningafuni kodwa bayafika uyibona leyo. Kusenjalo nje mina ngiyahlupha ngisebenzile kakhulu nama artist amakhulu eminyakeni edlule umuntu useneminyaka eminingi kakhulu kule ndima ngoba besingazele udumo besizele uthando sihlangane nabantu abaningi kakhulu kodwa namanje uma ubheka abantu engidlala nabo ngenze isiqiniseko sokuthi uma sengifuna ukudlala music seriously ngizobuyela emuva kulabo abantu engibaziyo engakhula nabo nengikhule ngaphambi kwabo. Okwamanje ngithanda uku-invite enye ilegend engihlonipha kakhulu ngomoya wakhe nangento engiyithanda kakhulu kuyi-role model kakhulu kunama-artist amancane ukuthi uma usebenza beka imali ushade ugane ube nomuzi wondle akekho omunye umuntu uBramandla Mkhaphi ngicela sijoyine nawe. Ngalala ngihlane kani iqamba mama ayazi imbeleko kani yaseka mzanyana insila yembeleko iyona ehlanganisa umuntu nonina sengiyokhala kubani na we mama insila yembeleko iyona ehlanganisa umuntu nonina sengiyokhala kubani na we mama sengidlala iziginqa bulongo lamlele wema sengithuka la izithi village lamlele wema sengidlala madodlwana lamlele wema nongenato siyatinyela nje lamlele wema skinqablo madodlwana amahlonjana nemiconjana
ngaphandle kokuchitha isikhathi ngibonile ukuthi engathi ayikusikhathi sibi. Sizocela isithombe. Ngicela iband abangihlangebela uMadumi, uMandla Mkapi, Vincent Mthetho iband ngijoyine manje. Sizokwenza ingoma ngithi sizama ukubuyisa le yanto lendala. Labantwana sobaculisa umculo wawuculwa kudala bengakazalwa. Sababiza ngokuthi bayibiza ngokuthi isithombe. Hello, Kwamashu, hello. While besa lungisa, ngizoke nginitshele nje umlando kancane wo-music. As kuyinyanga amasiko, way back in the years, obaba bethu, you know ukuthi bebesebenza emagoli ezimayini. Omama ukuthi mebeshonelwa amadoda nabo bevunyelwa ukuthi bahambe bosebenza emakhishini.
So bebehlangabezana ney'nkinga nje nengcindezi eningi during the day. You know, isikhathi se-apartheid ukuthi ene babetreat-eka kanjani, kwakungemnandi. But kwakuba nesikhathi santambama masebeshayisile, they will meet kuma-beer hall and besebenza umusic. Okuyiyona nto eyayibenza ukuthi bafile better, bafile uthando, bafile ubumnandi, bakhohlwe into ebiyenzeka during the day. So bekwenza umbhaqanga, kwenza istathamia, jazz, you know, inhlobo ey'ningi ze-music ezenzakalayo lezi zakudala. So bebehlangana lapho bejabule khona bekhohlwe iy'nkinga ezenzakalayo usuku nosuku. So that is why-ke siniphindisele emuva, we sing these songs ukuze singawukhohlwa umlando womusic. Bayibethi yi-history of music. Nje ngithi qaphu ulwazi lami nami oluncane lika-2 cent. Yeah.
Igama lami nguNompumelelo. Onfelontisi uhevulonwabo. Umonga la Rasimpiwe drums. Abadala bathi ngizwa phambili. Africa uye phambili olwele ndawo yakho ube phambili ready uNonhlanhla wakanzuza ngicula khona la kuyi-Emmanuel SA sijabule kakhulu ngokuba khona la kule ndawo Sanibonani igama nguSinikelo Sikhosana ngiculela i-Emmanuel Gospel Choir sijabule ukuthi sifike la eK Camp sizo expressa i-culture yethu as abantu abamnyama futhi nanokuthi imculo eculwe namhlanje sikwazile uku-understand especially because ngiyi-youth I try to understand ukuthi eminye imculo isuka kokhokho bethu. That's why siku-important ukuthi each and every year si-celebrate i-Heritage Day ukuze lona loyo omncane ezokwazi imvelaphi yakhe nangamasiko akhe. Sanibonani guys, igama lami ngu-Andisa waKwaMzulwini ngicula khona la ku-Emmanuel SA Gospel Choir siqhamuka efolweni so ngithi nje namhlanje sikuyikhombisa ukuthi i-Heritage Day asibungaza amasiko wethu so namhlanje imculo namhlanje ibimningi kakhulu and isikhombisile ukuthi kukhulu sisazokufunda nakogogo bethu nakomkhulu bethu so nje sanibonani emakhaya igama lami nguSinaye isibongo wakaSithole umntwana kaBaba uSithole uVictor kuyena umsunguli womcimbi wanamhlanje inzikamlando mina ke nje Nkosi yami ngowami ngiyaziqhenya kakhulu ngokuzalwa ubaba
njengobaba uSithole. Esikhathini samanje ke esiphila kusona abantu isikhathi esiphila kusona njengamanje siyayisikhohle ukuthi singobani nemvelaphi yethu. So ngiyazigqaja ngokuthi nje ngumZulu njengamanje nokuhamba nje ezinyathelweni zikababa ungenza nje njalo every day nje insuku zonke mangivuka nje ngizibuke ngithi hawu ngumZulu. So nje kumina kusho likhulu ukuba nje ukuhlanganyela kunomcimbi nami njengomntwana nezizukulwane ezizayo emva kwethu. Nje ngingathokoza kakhulu ukuthi mangase nje nathi siqhubekele yonke lento iyande nasesizweni sakithi sizazi njengama-Afrika ukuthi singubani. Sanibonani, igama lami uVictor Sithole. Iciko ngizothi ngiyi-multi-instrumentalist kusukela lapha kuma-indigenous instruments kuzophuma kulawa sentshonalanga. Namhlanje besenza inzikamlando ke i-annual event esiyenza njalo sivala ngayo inyanga yamagugu yethu okuSeptember. Kushuthi ngizothi inhloso nqangi yale event akusikhona ukuthi sijuluke sibuyele emakhaya kuphela, kodwa inhloso nqangi ukuthi sibuyise okanye sipreserve izinto zethu okuyizona eziphethe thina noma ubuthina okanye imvelaphi yethu, ngoba uma ungazazi uvelaphi akulula ukuthi uzazi ukuthi uyapi. Into engiyibonile ke kulonyaka ibe namandla kakhulu ngoba ivele inhloso yethu njengoba sithi nje i-family sort of like a family structure ngoba inabantwana abantu abaphakathi nendawo omama kube obaba kube omkhulu. So okusho ukuthi ke wonke umuntu kushuthi ngaleyo ndlela labantu abakhulu abawumkhulu abadala ibona abaphakela laba abancane, nokuthi ke into engiyibonile kulonyaka ngibone kakhulu isasasa entsheni nokuyiyona esiyifunayo ukuthi ngoba lento siyenzele yona ngoba thina siyohamba kusasa kufuna kube yona eqhubekayo. And ke nje ngathini mhlambe ukusika nje elijikayo ngokulandelayo sesibonile nathi ukuthi ngendlela kwenzeke ngayo kulokhu ukuthi yini efuneka siyifake ukuyenza ukuthi ibe more ngoba even umphakathi usukile impela weza bachitha isikhathi sabo kusukela ekseni ngeworkshop kwaze kwafika manje. Kusho ukuthi nje ngathi nje ngoba siyenza njalo ngonyaka nokubambisana ne-Department of Arts and Culture. Sibonga kakhulu ukuthi basizile kusukela kwi-launch kwaze kwafika manje. Sifisa ukuthi lento igcine iyi-signature event yala kwaZulu ngoba iyona ephethe ubuthina, ngoba siqale nje la kuthola khona ukuthi umuntu akafanele akhokhe la akhokhele ukuzofunda noma akhokhele ukuzojabula ngento yakhe. Yikho ke silethe kubantu ukuthi ngisho umuntu ongenamali ngoba isikhathi siphila kuso sinzima umuntu akwazi ukuyiwokhela nje eze, yikhona okube isizathu sokuthi silethela kubantu lento. iSouth Africa isiyingxenye yamazwe abizwa nge-BRICS, and la kulawa mazwe izizwe eziningi zakhona izizwe ezesintu from Russia to China, Brazil to India. Ungafisa nokubona ngelilanga ukuthi usibone lezizwe zizoba ingxenye ebambe iqhaza lomcimbi kakhulu, ngoba kulonyaka nje lento oyishoyo umbuzo omuhle kakhulu lo Khubhuza, ngoba kulonyaka lo besivele sinama visit aqhamuka eMorocco, iKenya, iIndia, iBurkina Faso, neNigeria besinomunye udade wethu oqhamuka khona kusho ngeyingqinambanyana ezithile ke ukuthinta transportation and accommodation kwaba nalokho ngoba kahle inzikamlando i-cultural exchange okusho ukuthi ayifaka umuntu wase-KZN kuphela, ifaka wonke umuntu engathini wonke umuntu like indigenous, it's for indigenous people ngokwehlukana from different walks of life. Ngaba umXhosa, ngaba umpedi, ngaba umNdiya noma yini, so la sihlangene ngokuvelaphi. Madodwana, amadonjana, nemikhonjwana. Inzila yembelekiyo lehlanganisa umuntu nonina, sengiyokhala kubani na, we mama.